Hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Bazalwane. Ngokukhethekile ngizobingelela ubuholi bala endlini egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Amen. Ubishopi egameni likaJesu. Amen. Ngithi ngibongele nje nami ukuthi onginike le ndawo ngishumayele izwi, onginike ipulpit yakho ukuthi ngime ngishumayele izwi. So ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Amen. Ngibingelele nonke abazalwane egameni likaJesu. Amen. uNkulunkulu la ekhaya sisukume simshayele izandla. Ngikhuluma nawe nje khona abanye abayenqamulela unyoka esibhedlela. Banqamulela unyoka esibhedlela benesifo sakona. Bebewona ama-plans wabo. But you are here today. So just praise the Lord. Uthi ngosumenile usunyaka qala. To December, but it's still in the session. I'm not sure to say the next, but the tension of my expression. So I can't show you my problems in the room. Happiness, see
Lord Almighty, thank you, Lord. Sizoya ezweni lenkosi masalona. Ngifuna ukuthi makushaya u-12 o'clock bese sonke siyathandaza sibonge. Lesikhathi ngaphandle babeqhumisa ama-cricket. Thina sithi uNkulunkulu ngima nathi. Silapha bazalwane sizonga umusa. Silapha bazalwane sizonga umusa kaNkulunkulu. Ukuthi uphinde usithwale ku-2026. Hayi ngoba silapha ngoba sibhekile. Ngoba siyazi into okumele siyenze. Hayi ngoba silapha ngoba sinayiyana esinayibraya. Kodwa sila sizonga umusa. Sizonga umusa kaNkulunkulu. Sithi uNkulunkulu umusa wakho. Awasiyelele ku-2026. Awuphinde ubekanye nathi. Ngoba ngaphandle kwawo isitha sothwele indawo. Hallelujah. Sobasalele sizonga nje uNkulunkulu. Nasebusukwini banamhlanje esikhathini sokugcina ka-2025 wayenokuthi umfundisi wami engasabheka kuye ngakashadi sesentombazane wayenokhuluma namazwi athi uNkulunkulu injabulo uyiyekelele empini. So ngamanye amazwi kungumsebenzi womuntu ukuthi umuntu ayigade injabulo kube ngamphunyuki. uNkulunkulu injabulo uyiyekelela kumuntu ukuba umuntu kube nguye ololu kuba ngaphunyuka injabulo. So ngifuna ukusho lokho ukuthi ziningi izinto ezenzekile ku-2025 kodwa awubonga uNkulunkulu ngenjabulo ukuthi uNkulunkulu nakube bengithandazela ngingakutholanga kodwa still ugcinile. Umbone ngenjabulo ukuthi uNkulunkulu nakuba engangithulelela kungezekanga ku-2025 but ngizobonga ukuthi wena ugcinile. Kube nama-delay abekhona ku-2025 but injabulo ayinastopha ama-delay ezeba ku-2025. Yithi uNkulunkulu ugcinile. Mama niyabonga ukuthi ugcinile.
umusa wakho 2025 sekuphinde kwenzekile impilo yethu siyibekela esandleni zakho waba ngaphandle kwakho sokholwa isitha yathi soyifika sizocela uNkulunkulu sizothi thatha Jesu thatha impilo yethu oyilondoloze esandleni sakho Siraya uma sisula gutu Soyawapi uma sisula Esayani Sakota Siraya Jehovah uma sisula Esayani Sakota Sako sunene, sako sukoleni, sako sukoleni. I want to see a passion. The man on the side, Samusa, Namusa, Safikonima, on the side, Sasinapolis. Yakima Noma Ugasi Esake Uyabona lelanga namhlanje lifaka vela lokuhlabeleka noma kungathini Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. That is why we're going to church. She's not in the facade. I want it. Let's facade. If it's beginning of 2025, as Peter put it this thing, I want it. Sana, let's facade. Sana, let's facade. As Peter said, 225. As Peter said, that's 26. That's what I need. Hallelujah. Siba mama zalani ukuthi amadimoni anyanyile. Anyanyiswa ukuthi siyaphila. Anyanyiswa ukuthi noma sikhona izinto kodwa sisaye endlini yakhe. Sizobona ukubambisa amadimoni. Ukuthi noma amadimoni umasulile kodwa thina sothi sizobona ukuthi amadimoni anyanyile ukuthi vele uzonomasho usaphila lo uzonomasho vele usaphila lo sizobona isandla sikaJehova sizobona isandla sikaJehova.
Yeah.
Jezimati. Incwadi yamaHubo sakhe 124. Verse 1. Isihloko ukubonga ukusindiswa engozini enkulu. Igama lokukhuphuka elikaDavide. Verse 1. Uma uJehova ebengenathi, makasho njalo manje uIsrayeli. Uma uJehova ebengenathi, lapho abantu besivukela, ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo kithina. Amanzi ngabe esewele phezu kwethu, kudlule isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Kudlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabaquphi. Ugibe lwaphukile thina saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. Izwi lenkosi mangcwelise. Amen. Usizo lwethu luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Silapha namhlanje sizobonga ukuthi uNkulunkulu usihlengile. Isitha lapho sis-attack. Kodwa wena uJehova wasihlenga. uJehova wasilwela. Athi amazi amaningi ku-2025. Kodwa uJehova kavumanga ukuba simize kuwo. Siye saphunyuka njengenyoni ogibeni lomqulu. Silapha namhlanje
lapha abantu besivukela, lapha abantu besivukela, kodwa yena zange avume. Ngalomnyaka nje othi sekwenzeke konke 2025, vala lonke lelo page, livale, lingasa exist empilweni yakho. Livale lonke page lika 2025, livale nenkinga zalo, livale nobuhlungu balo, livale nama-challenge alo, livale nama-disappointment alo, livale ebasubheka phezulu, la kuvela khona usizo oluvela phezulu. Ayikofana okungafanana, okukhona ngeke kuzesebenze, kodwa kukhona kuzosebenzela abashabalala laba abayivalile iphethi ka-2025. Angeke ukuthi
awuzelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo akho. Ingakho ngithi bonga kulo nyaka esisuka kuwo ebese ku 2026 umethembe thatha isihloko sifana awufundela lesihloko ukubonga ukusindiswa engozini enkulu. ukubongwa kusindiswe engozini enkulu. Usathane namadimoni akho uzame ngayo yonke indlela ukudestroy impilo yethu, kodwa uNkulunkulu akavumanga. Uzame ngayo yonke indlela agijima ahambe emafemeli zwethu ahambe afune, kodwa uNkulunkulu akavumanga. Makabonga uNkulunkulu ongavumanga ngoba sibe ukudla kwezitha. Makabonga uNkulunkulu yena osithwalile lapho isitha sihlasela. uJehova wakavuma. Silapha manje ngalesikhathi kulobusuku sizophakamisa umusa wakhe. Yena obeyisivikelo sey'mpilo zethu, ngoba uNkulunkulu uyabavikela abamethembayo. Ungayithathi kancane lento yokuphila, ngoba awusazi isitha sakho. Isitha sakho kungaba yileso ohleka naso. Ungayithathi kancane lento yokuphila uthi mina ngiyabonga ngoba angithakathekanga. Uyazi, hayi ngoba uyazi ukuthi khona bekuthakatha noma umbonile, kodwa yena obona emfihlakalweni lapha abantu bengaboni khona ukwazi ukuzwila iziphi zingakafiki nakuwe, azilwe iziphi zingakasondeli, azilwe wena uyingoba ungakayiboni nokuyibona. Singaphaka kwasingobile singayibonanga ngoba ungavile ufila. Makabonga uNkulunkulu ongavumanga ukuba sibe ukudla kwezitha, ongavumanga ngempilo zethu. Usathane ebegadile ofisini lakhe lamadimoni ngoba kudala bebabibitheki kusukela Januwari basethapha inyanga nedate yokuba impilo yakhe idistroye, kodwa yiso lesihlobo sanamhlanje sithi uNkulunkulu asihlengile siNkosini ngoba yena akathandi ngothandiweyo wakhe. Simile njengani ngoba sihlengile, akasiyekeli. Asho njalo emhlabeni athi noma sekutheni Nkosi yami ufakazi kusukela Januwari uthe noma sekutheni, kodwa yena wasindisa. Awungiyekeli noma sekutheni Nkosi yami
lwaphukile thina saphunyuka. Uyabona namhlanje njengoba uhlezi la kufakaza lelizwi ugibe lwaphukile thina saphunyuka. Namhlanje njengoba uhlezi la Sandile bengakholwa yazi ngihlangana naye edrobheni umfundisi wathi mama ngiyeza ngizoqhamula unyaka nami. Manje bengakholwa bengicathi nje uyayincengela ukuthi ngibe yicustomer egcwele kanti uzoba khona ngempela. So umphefumulo wethu uphunyukile ogibeni lomcuphi lwaphukile thina saphunyuka ngoba usizo lwethu luvela kuJehova. Ingakho sizothi Nkosi siyawathemba nakulo nyaka siyawathemba ukwazile ukusiphunyuka kulo nyaka saphunyuka lwaphukile ngenxa yokuthi wena umusa wakho awungabuki. Sihlengwe engozini singayeka kanjani ukumbonga? Simbonge uNkulunkulu osiphunyukile esitheni. Athi amadimoni asale nto le iyamnyanyisa wayento ukubona nje ekhuphuka enkozweni iyamnyanyisa but ngiyabonga Nkosi ukuthi ngiphunyuka amadimoni angafuni ukumbona. Ngiphunyuka amadimoni angafuni ukumbona. Ngaphunyuka ayibasabona mina uNkulunkulu engikhoza ngiyamazi. Amandla babake noma bangayela yabalandela abanye uNkulunkulu angazi ngabo kodwa mina ngazi lo ngimkhozayo. Ngiyamazi uNkulunkulu onganalongozeli. Ngiyamazi uNkulunkulu owangikhipha ngithushiwe amadimoni asemvalele atazoqeda ngami. Ngiyamazi uNkulunkulu. Ngiyamazi akanalongozeli. Ngiyamazi akanalongozeli. Uyabona izimalithi siphunyukile laphukile. Hayi kufakazi waleyo nto ngoba umethemba uNkulunkulu akuyebeleki. So asenedaba nokunye okwenzakalayo kodwa ngiyayibheka ngibuka into enkulu uJehova angenzela yona ukuthi mhlamadimoni ethupha impilo yami ekade nempilo yami ayitshela ukuthi amadimoni ihlakaniphe kakhulu bangakhona ukumsebenzisa kulento abayidingayo ngoba ihlakaniphe kakhulu kodwa uJehova wenqaba wona ngaphuma esigodlweni samadimoni ngoba siyangena la angene khona siphume la aphume khona ngoJesu siyaphuma. Mane Jesus iphunyukile laphulukile laphuka vele ngiyaphuka mawumethemba uNkulunkulu ngiyaphuka mawumethemba uNkulunkulu uyasho ngiyaphuka so that is what must happen. Ngithi amandla abanye abalandela uNkulunkulu abakhozayo ngoba ngazi ukuthi babonele kuwo kodwa lo engikhozayo ngiyamazi. That is why ngithi mazi na-2026 mazi kodwa uzokwazi ukuhlulana namahlulelana khona ngoba bonke abazohlulelana abangahluleleki khona yilabo abamaziyo. That is why ngithi mazi kodwa uzokwazi ukuhlulelana abangahluleleki khona. Siyambonga uNkulunkulu oye wasiphunyula njengenyoni ogibeni lesitha wasiphunyula.
That is why sithi Nkosi siyanxusa. Hamba nathi, ungene nathi nasenyakeni omusha. Ungene nathi nasenyakeni omusha. Ungasishiyi sisodwa. Uyini umuntu eshiye uNkulunkulu. Bangakuflathela abantu fukushiye nehlobo kodwa esilongo uNkulunkulu enawe. Impilo yaqhubeka. Amadibana yaqonjwa. Esilongo uNkulunkulu engakuwe. Impilo yaqhubeka, amadibana yahlulwa.
ungashili inkosi ngingedwa. Ngiyadinga ku-2026 ungashili bawo ngingedwa. Ngiyanxusa sikhoza uNkulunkulu ongathakatheki. Kudala besithabatha behluleka, kodwa ngoba uNkulunkulu esimkhozayo akathakatheki. Ingakho sithi siyadinga uNkulunkulu nako-2026. Lawo mandla siwabonile esivikela kubathakathi sisawadinga aphinde asivikele futhi. uNkulunkulu wethu abaguli akasiyela abalali imini nobusuku ngumhleki. Abadimoni athi ahlale eqedile, kodwa yena ngoba kezela kalali nasebusuku uyakwazi ukulila nasebusuku amathwelele. Ayilwe ebusuku, ayilwe. Ngikhuluma ngento eyenzeka ubuso namhlanje. uNkulunkulu wayilwa. So ngithi kuSathane, Sathane uyabona lawa amanzi amancane lawa, into encane le. Ngiyamazi uNkulunkulu nguye kude naye. So kuncane lokho. Kuncane lokho okuzamayo kuncane. Emqameleni engilele kuwo uNkulunkulu uvezela inyoka enkulu engangenhlathi izinge zomqamelo engilele kuwo. Yazingesa yasiyamisa ikhanda. Wasumzimba wayo omunye umsila wayo akithi inhlathi inkulu yazungeza umqamelo engilele kuwo umsila yawuhambisa phakathi nombhede. Ngavuka ngayile ebusuku. Kuba wena bewuke nathi uyasithi uma ukhumbula kwenye Sunday abakhumbulayo abazalwane ngashumayela la bangakafawa carpet ukungena next. Ngashumayela kwathi demoni ihlezi lapha phansi. La ngithatha lapha phansi la phezulu nazo ngithathaza la phansi. Uyazi lithi maselibuya kimi ebusuku lithi mawuvula umlomo uyasishisa. Besifuna ukuphuma inyawo asakhona ukuhamba. So ngithi mina mangithi uNkulunkulu ukuba yena benge nathi ngabe konke kuphela isitha izindaba badla ngabaliko uNkulunkulu benge nathi ikhona nje uNkulunkulu nathi ikhona nje uNkulunkulu nathi. Hallelujah. So that is why siyanxusa Nkosi na 2026 hamba nathi, ungasishili sisodwa, ungasishili sisodwa, ungasishili sisodwa, ungasishili sisodwa. Uyancenga uNkulunkulu bazalwane, uyancenga nangempilo. Umncane nangempilo noma ungasabonanga lutho, kodwa uthi Nkosi ezilokhu bawunikeza impilo engidingayo kusazokwenzeka. Ngizothi bazalwane ukuphela ka-2025 akukona ukuphela kwempilo yakho, kodwa kuwufakazi bokuzoqala izinto ezintsha ku-2026. Kuwufakazi bokuzoqala izinto ezintsha ku-2026. That is why ngithi mhlawumbe umethembe ku-2026
26. Don't give up. That is why I tell yonke into uyibona ingenzeki kodwa ukholwa kwezi izinto zenzeke nalabo ungenzelelanga khona. Womcela uNkulunkulu ukuthi noma impilo seyishuka kangakanani kodwa ungalahlelelwa ukhona, ngoba walahlelela ukhona ufana nomuntu ofile uphila. Ngoba bonke abaphilayo bayakholwa kodwa abafile abasakhona ngoba baboni abezwa lutho. Walahlelela ukholwa ufana nomuntu ofile. Walahlelela ukhona noma sekusuka kangakanani walahlelela ukhona, ngoba ulahlelela ukhona ufana nomuntu ofile. Kodwa bonke abaphilayo yilabo abakholwayo. Abaphilayo yilabo abakholwayo. So that is why ngithi nqinise mnqinise uNkulunkulu ku-2026 angene nawe, angene nawe, angene nawe. Siphakame sime ngenyawo sibonge. Ngifuna nivulele nalo ivesi senzo yenkonzo yokuthandaza. Incwadi ka-Isaya isahluko 43. Sizostopa sivale umoya wokufa ukuba ungafi ngokufa kwamadimoni. uNkulunkulu mayisethe cha, amadimoni awanalungelo nakuye. Bazalwane, unyaka uney'nkinga zawo, but 2026 kunenamba kulonyaka esetshenziswa kakhulu ama-devil worshipper nama-satanist. Inamba yokufa u-6, inamba yokufa. So siyamnxusa uNkulunkulu
onamandla okuvimba ukufa okuhlelwa ngamadimoni ukuba kungenzeki. Sizomnqamula noma ngabe bese ubaliwe kule namba noma ngabe bese ubaliwe kodwa kulomthandazo sesiyongena kwinyakeni omusha sizomnqamula. But believe ngoba uNkulunkulu angeke ayiveze intingeko. Mayambule lo mthandazo wokuzoqhamula ukufa kulo nyaka ka-2026, which means uNkulunkulu uthandile ngoba impilo yakho bese ibaliwe. But kule namba yogcina u6, inamba yokufa, sizothi uNkulunkulu nawe akaphunyule intando yesitha namadimoni ingafezeki. Sizonqamula lo moya, sizonqamula lo moya. Noma ngabe usathane besehlelile ukuthi uzofa nge-car accident, but namhlanje sizonqamula. Noma behlelile ukuthi uzoshayiswa imoto, namhlanje sizonqamula. Noma behlelile ukuthi uzodliswa, namhlanje sizonqamula. Noma ngabe hloboni into ebeyihlelile kule namba ka-6, namhlanje ngegama likaJesu sizonqamula. Ngegama likaJesu sizonqamula ukufa. Ngegama likaJesu sizonqamula ukufa. Ngegama likaJesu sizonqamula ukufa. Ngegama likaJesu sizonqamula. Ngegama likaJesu sizonqamula. Ngegama likaJesu sizonqamula. Asifunde nani verse sizokhulekela phezulu. Incwadi ka-Isaiah chapter 43. Ungifundele isihloko bese siqala sifunda ku-verse 1. Isaiah 43 verse 1. Isihloko. Yes. Ukuhlengwa kuka-Israyeli. Verse 1. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe nowakubumba wena Israyeli uthi, ungesabi ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho ungowami. Lapho udabula emanzini mina nginawe, nasemfuleni ayiyikukukhukhula. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha, nelangabi aliyikukushisa. Ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wakho, ongcwele ka-Israyeli, umsindisi wakho. Ngiyanika iGibhithe libe ihlawulo lakho, iKhushe neSheba esikhundleni sakho. Ngenxa yokuba ubuyigugu emehlweni ami, futhi ubudumile, uthandekile kimi, ngiyakunika abantu esikhundleni sakho, nezizwe esikhundleni sokuphila kwakho. Ungesabi ngokuba nginawe. Verse 10. Ningofakazi bami, usho uJehova, nenceku yami engiyikhethileyo, ukuba nazi, ningethembe, niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu, nangasemva kwami akayikuba khona. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akekho umsindisi. Sizokhuleka bazalwane, uNkulunkulu usithembisa lamazwi. Sisazovimba izinto ezihlelwa isitha ngempilo yethu ku-2026. Uthi uNkulunkulu, do not be afraid.
I am with you. Do not be afraid. I am with you. Uthi uNkulunkulu ngikuNkulunkulu ngikuchuzile ukuba wena ungikhonze ukuze ungazi ungethembe ukuthi ngaphandle kwami akekho omunye uNkulunkulu, akekho omunye uNkulunkulu owayekhona futhi akekho sozoba khona emva kwami. NginguJehova uNkulunkulu mina ngedwa. Lawa amazwi uNkulunkulu asethembisa ngawo ku-2026 obengathi lawa amazwi ongawathatha uwafake kwidayari yakho, bengathi ungawathatha manje uwafake kwidayari yakho uzowela ngawo ku-2026 ozothi noma sekuvuka amazwi amaningi uvula idayari ubheke izwi ongene ngalo ku-2026 athi uJehova uzodlulisa emazwini amaningi nakuzo zonke iy'nkinga nakuko konke ukufa nakuyo yonke imililo engamasoyisitha. uJehova uthi 2026 mina Jehova ngizokwedlulisa. So amazwi amaningi awasindeke. Ubekuzwe lesizulu bathi amanzi angena endlini, which means babesonjalo bethi amanzi angena endlini asinte ehlelelo ngoba amanzi afuneka angena endlini. Wasikwengela amanzi endlini ukufa lokho. So uthi uNkulunkulu isethembiso sakhe uthi ngizofuna ukuthi ungazi ungethembe ukuthi mina Nkulunkulu ngingumsindisi wakho. Ngifuna ukungelana amazwi methembe uNkulunkulu ukuthi ungumsindisi wakho. Methembe uNkulunkulu ukuthi yena uyadlulisa emazwini amaningi nasemlilweni. Methembe uNkulunkulu ukuthi angeke asavume ngempilo yakho ku-2026. Angeke avume ngekhaya lakho, angeke avume ngomndeni wakho, angeke avume ngenyaniso ngegama lakho. Methembe. Bonke abazophunyukile ababethembayo. Bonke abazophunyukile ababethembayo. Bafuna ukuhlonipha ukuthi mthande uNkulunkulu. Nasanyakeni ka-2026 mthande. Ngoba bonke abathanda uNkulunkulu uthi uNkulunkulu bayigugu kuye. Igugu yinto especial, yinto ebalulekile. So ngizothi khuleka umthande uNkulunkulu ukuze ube yigugu kuNkulunkulu, ubaluleke kuNkulunkulu, ube special uNkulunkulu. Na-2026 lungapheli uthando kuwe Thixo. Uthi uNkulunkulu ngidlulisa lokhu. Ngifuna ukuba ungazi ungethembe ukuthi nginguNkulunkulu mina ngedwa. Ngifuna ungazi 2026 ungethembe ukuthi nginguNkulunkulu mina ngedwa. When you pass through deep waters, I will be with you. Your troubles will not overwhelm you. When you pass through fire, you will not be burned. So noma ngabe imuphi umlilo baswayisitha awubulawa yiwo. Akunamanzi amaningi azokubulala, akunamlilo ozokubulala. Ngethembe ungazi ukuthi nginguNkulunkulu. Ngethembe ungazi ukuthi nginguNkulunkulu. Ngethembe ungazi ukuthi nginguNkulunkulu. Mazi uNkulunkulu, mazi uNkulunkulu ukuze uvikeleke. Mawumazi uNkulunkulu angeke aze akudele.
This is what God has told us.
Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Am I ready to somebody this time? I'm a caller and calling not to look good. I'm not going to let you develop power right now. I'm not going to let our surrender right now. I'm not going to pillar. I'm not going to pillar. You someone have a touch. You someone have a touch. We got the right of you. I'm not going to pillar. I'm not going to pillar sorrow. Money to three. I'm not going to let us stand up post rock. And you yourself. Receive a mic of pillar. I'm not just a melana de muñeca. I'm not just a melana de rufa. And then wamukela amandla isibusiso sokuvikela. 1 in the name of Jesus. 2 in the name of Jesus. 3 receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive. Receive. Receive in the mighty name of Jesus. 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 Amen. Let's go see some. I got what I want to go for. I got what I want to talk. I got what I want to talk about worship person. I got what I want to satanist. Amen. Let's go see some. I feel that now. We are now going to tomorrow. Get out of the house. What's the matter? Kula pilayo. Kula na mashake. Yatangaza siako kasonge right now. Kula waingwale. Kula zeka zetatu. Kula ubusuku banamhlanje bokugcina ka-2025. Nginqabola zonke izibopho zesitha phezu kwey'mpilo zabantu bakho. Nawo wonke amajobo abawathwalile emahlombe akho. Nazo zonke izinto eziphezu kwamahlombe akho.
namhlanje kulobusuku kule ndawo yale gama lakho moya ngcwele ngiyabakhulula kukho ngiyabakhulula ngegama likaJesu ngiyabakhulula ngegama likaJesu bakhulule uNkulunkulu zonke izinto abayithalile 2025 namhlanje abazoyishiya ebukhoneni bakho namhlanje abayishiye kule ndawo abayishiye endaweni yegama lakho abashiye bonke ubuhlungu nabo bonke ubusima nayo yonke imithwalo nakho konke ukwahluleka abashiye endaweni yobukhona bakho abashiye kule ndawo yegama lakho yabakhulula kweyintwele uthawela Jehova uyokwenza neGibhithe ukuba libakhulule noma ngabe liphi iGibhithe elibamba impilo yabo namhlanje kulobusuku bokugcina ku-2025 ngiyabakhulula kulo ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngiyabakhulula ngegama likaJesu sibusiso sakho Jehova sibusiso sami lethu uNkulunkulu asibasebenzele esazophuma bengene enyakeni omusha uNkulunkulu mabangenele isibusiso ukuba bangehlelwa wemubi bangehlelwa ukufa kuhlelwe ngamadimoni abangehlelwa ukufa kuhlelwe ngamadimoni esibusiso uNkulunkulu engcwele asenqabe ngey'mpilo zabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha namandla ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu namandla kulobu busuku right now ngiyafana konke kuma-2025 ukuba kuzovuleka izinto ezintsha phezu kwey'mpilo zabo kuvuleka izinto ezinhle phezu kwey'mpilo zabo abangantshontshanga amadimoni ngikhulekela ngisho abantwana noma bevula beyikolweni bangantshontshanga amadimoni bangantshontshanga ama-devil worshippers nama-satanist ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha namandla izinto zabo Jehova ingantshontshanga amadimoni amaplans wabo uNkulunkulu awangantshontshanga amadimoni ngiyathandaza ngawaphelele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha namandla wonke amaplans wabo ka-2026 awangafishanga amadimoni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha namandla ngegama likaJesu waseNazaretha ngegama likaJesu namandla amandla kufa ngiyawafala ngegama likaJesu ngiyawafala ngegama likaJesu ngiyawafala ngegama likaJesu ngiyawafala amandla kufa ngithandela ukuphila ey'mpilweni zabo ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu Kristu in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus ngekasithele uhlala nathi kuze kube phakade ngekasithele uhlala nathi kuze ukukhulula special lo mgogodlo ohluphayo wazokuqala phamba hlutshwa umgogodla nentambo umgogodla nentambo hamba neside umgogodla ya intambo ihamba neside hamba nohlangothi uzokhulula take your stuff and go. Pass one of them out. In the mighty name of Jesus. Take your stuff and go. Do not work. Get come on, Jesus.
What's the matter in the mighty name of Jesus? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Out! Take your stuff and go to him. In the mighty name of Jesus. Take your stuff and go to him right now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Out! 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 In the mighty name of Jesus. Take your stuff and go. In the mighty name of Jesus. Out! Out! Get the message. Out! Out! You are coming out right now. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Out! Out! Take your stuff and go to hell right now. In the mighty name of Jesus. Out! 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 Take your stuff and go, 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 go. In the mighty name of Jesus. Go. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Go, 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 go. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Go in the mighty name of Jesus. Take your stuff and go. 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 In the mighty name of Jesus. Get the message to Pastor Celebrate. Power. What are you doing there? That's what I'm saying. I'm calling you Jesus. In the mighty name of Jesus. Out! Out! In the mighty name of Jesus. Out! In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. I release you. I release. From demonic. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Paralysis. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Take your stuff and go. Praise God of this name. Get command the chest. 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 Out! In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Take your stuff and go. Take your stuff and go. In the mighty name of Jesus. Take your stuff and go. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. A marcha do Nyama. In the mighty name of Jesus. Get command by Jesus. A marcha of the son of sin, the son of Shaggy, command by Jesus, the son of Super. The son of Super, get command by Jesus to cross the son of Nazareth. A marcha of Peter, the son of Super. In Jesus' name. Ngibona indoda yobumnyama entshontshayo ngokocansi ebusuku. Spiritual husband. Kunomuntu wesilisa olala nawe ebusuku.
and isibeletho sakhe sibuhlungu wena ucabanga ukuthi umthuko akusumthuko ilo moya okutshotshayo ebusuku ngizosinqamola le spiritual husband esikutshotshayo ebusuku. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Spiritual husband, I destroy you. That's what I'm about. Get up on the chest. Get up on the chest. Get up on the chest. In the mighty name of Jesus. Get up to the mighty name of Jesus. Get